Ngizoba late emsebenzini awukahle ngaraji. Lo, Phindile. Ngani? Ingane kabani Siphamandla? Ah, ayike nazo-ke. Usho ukuthini mawuthi nazo-ke? Musuke uzenze isilima mani Phindile. Waqambile amanga wena ngaphambilini. Wathi le ngane ingane kaBra Mike. Ingane ingane yami Sipha. Oh. Ingane ingane yami Sipha. Umthetho wakho nopopayi ungadansi wena la. Nginopopayi mina. Ngikutshela ukuthi uSipha akuyona ingane yakho. Hayibo, ngubonile umkhango. We, hayi ke, hayi. Mandla ngubonile Phindile. Lo mkhango umkhango kaHlongwane. Njani sisi? Siyaphila. Awukhulume manje. Lo mkhango umkhango kaHlongwane Phindile. Manje uzama ungitshela ukuthi imikhango isisinezibongo manje. Uyayisangene kanjani lento oyikhulumayo? Ngangina 18. Usukhuluma kumuntu ebengeke ngikwazi. Eyi, uyingane ngaraji, uyingane. Futhi uyiphutha nje engafuni ukulikhumbula empilweni yami kade ngalingcwaba. Ngicela ungilalele ungilalelisise. Akayona ingane yakho uSipha. Yokuphupha emini. Phindile. Ngicela usuke, ngicela usuke. Hola? Hlongwane, ukhuluma lana no-Constable Dlamini. Ukapteni ufuna ukukubona namhlanje. Oh, mayelana ne-application yami. Ngenile ma. Hayibo, mina ngitshelwe ukuthi ngikufonele. Uyazi noma Okay, ngiyeza manje ngizobe ngilapho maduze sisi wami. Othi Constable Sisi. Okay, Constable Sisi. Oops. Eish, yes. Awu, ngaze ngajabula ukunibona. Nakho engifuna ukuntshela khona. Udlame nesiphithiphithi. Lokhu kwafika lo dokotela lapha nazo zonke lezi inguquko zakhe lezi. Lesigodi sakithi lesi asisenakho ukuthula. Kunjalo. Emini nje kwabha iloli lonke. Lavutha umlilo. Lasuka. Nake nakubona thuna lo. Nake nakubona. Khona manje. Khona manje. Eklinikhi akunamithi. Abantu bayagula. Baphethwe izinto. Bafuna ukusindiswa abantu. Bese lapha kumina. Mina lo. Bazocela ukuthi angingenelele. Ngibona ukuthi ngisiza kanjani. Ilungile yonke leyo nto. Ilungile leyo. Ake ngitshele. Niyabona kumanje nje uguqula ikliniki yethu. Ikliniki yethu sekwaba inkundla. Inkundla yezimpi. Niyazi ukuthi ukwenzeleni lokho? Ake ngitshele ke mina. Ukwenzele kona ukuthi azofaka abatshali beyimali. Ukwenzele khona. Ukwenzele khona. Ukuthi azoba nenzuzo. Lo dokotela ufuna ukuguqula ikliniki lethu alenze i-private clinic. Manje melaneli lithe nami makunjalo-ke uphana inkalo zethu. Siqine. Sisome. Sihlasele. Simize. Sena. Sikhulume naye. Ubuso nobuso. Ngaphambi kokuthi adayise omunye nomunye wethu la. Ebantwini basemadolobheni. Abantu abaney'khwama ezijulile. Abaney'nhliziyo ezilukhuni. Ngithi kinina asiyenzwana. Asiyenzwana.